Yeah, sanibona guys. Just before we watch this video, I have some good news to share with you. Sonke siyazi ukuthi akukho lula ukurun ibhizinisi. It can give you headache. That is why namhlanje ngifuna ukunithulela i-Odoo point of sale. I-Odoo point of sale is so simple, smart, and it works perfect online noma offline. You can set it up in just a few minutes. It handles any transaction with ease. And when you can focus on the most important thing, your customers. Customer selling made easy, loyalty programs, multiple payment options, and then filter by product categories. Self-ordering, big win. Abantu bakho, they can do everything themselves from placing an order all the way to payment with no queues, no stress. And you can reward your loyal customers. Keep them coming back with points, rewards, and gift cards. U-Odoo uyayazi indlela yokugcina ama-customers akhe ejabulile. And don't forget, your first app on Odoo iba mahala free for life, mahala ha. And then if you want to get started with Odoo right now, you can check the link on my description or in the pinned comment. Ngiyabonga kakhulu guys. Now let's continue watch the video. Hayibo Thandeka, manje nje ngempela uyalotsholwa nje. Wenza ngani Ntombi? Hayibo phela singazithambisi. Mina ukugeza ngamanzi afinki kuyangisebenzela ngifuna ukuqambela amandla. Hayi kusho ukuthi abafana basakhethi ngempela. Hayi mase bangazi ukugana nawe lengane ezo3 zonke pho. Hayi cha. Hayibo kahle sisi. Mangibuka nje wena konke angideserve ukuthi ngilotsholwe. Cha phela ngisho ukuthi izinto mina ziyangibhedela obuka nje ngiright kanjani. Hayi kusho ukuthi mina ngashiphila mamamazi impela. Hayibo. Naliba lokuqeqeza indaba. Mina ngabe niyaklina ngale. Abakhongi bayeza khona manje. Hayi. Kosana kama. Phakathisi. Ubhuti. Awusho ubusulibalephi ke phela ke ngaze kufika abakhongi wena lutho ukufika. Kodwa sisuka nje sungaze ungene ematheveni kanje uyazi traffic nesiphithiphithi saseThekwini. Bengeke ngafike kodwa usho. Hayi hle khohlwa yikho konke lokho. Ubani oshada lengane? Uyalotshola Thandeka. Awubalekile ukuthi uba omlobolayo. Okubalekile nje ukuthi uyalotshola namhlanje. Hayi umuntu akalahlwa. Ingane igcwele kanje la ekhaya. Ezakhe zodwa asinangane wena phela unezingane. Hayi mamba mazwakho. Hayi mamba mazwakho. Intaba mangalo sisi. Hayi asambe. Hey umona wakho. Ngisho inyama nje. Hayi sishakale. Hayibo, Thandeka. Yebo kanti labantu bakho bafika nini? Bafonele ngeke liyafoni la. Yebo ngizobafanela manje gogo. Chomi. Ya Chomi. Ngicela usuku ngiqhubekela kancane la. Ngisayofonela uSirat. Alright. Sithathe. Awutali. Nikuphi uyazi ugogo uyangibuza manje usini mamaphi? Weda ngilithaswe labafana lapho. Yini benzani? Ebavele bangidlulisa empuleni bathi angiphalaze. Bebe bacanga ukuthi ungidlisile. Hayibo, mina ngike ngaze la dress umuntu. Bebe bangazi. Madoda kodwa nithi bekubalekile ngempela size siyenze le. Kubaleke kakhulu. Uyabona wona Hlase njengoba sila sizoclaim into zethu. Ngoba akwazi ukuthi uHlasa ngavela athi guqiqi nje usenza solobola ingane nezingane inqwaba nekhadi lakho lempesheni lihlala kuyena. Awukuphalaze Hlase uthi mawuqeda bese uyasitshela lento kade usitshela yona ukuthi usasiqhubeka nisamsolobola. Eke futhi ke Hlase ngini ugobela wami la unginike ulosolo uthe ukhipha no plastic. Awuzweka? Ayiphalaza Hlasa. Ayisho ukuthi sengenza nje ngenze kanini. Cha Hlase ungabisachaza lutho phalaza. Phalaza Hlase. Angithi uyamusa Ukusayini lo. lona liyagola liyabhalansa. Manje soze siyomosha imali emzini yabantu kanti hayi Mahlasa umastrobe liguluke nje lonke nezimpande. Ngizama ukubhalansa. Akwazi ukuthi angalobola ingane ezilingane ezintathu. Hayi bangangibhedeli labo bantu. Ngicela nisheshe sithando sami. Yebo bebe. Ngicela nimemeze ngifuna wonke umakhelwane azi ukuthi uthande kuyagana namhlanje uyangizwa sana La bikhululeka ngizokwenza njalo. Bye.
Bye darling. Webafa. Ngoba uthe lenyanga yakho ngempela mfethu uyithemba kahle idliswa elibheki yini manje le? Hayi baba ngethembe ngempela kalibheki idliso. La muntu bayadayi ngilapha mona. Hayi phela ngathi ayisebenzanga. Hayi kushuthi kulokho hayi ugejile. Bafana bami mesanikhuluma ngami ngathi ngifile bafana. Yakutshela sothi sifika lapha sibabe. Hayi ayikho lento le. Hayi bafana. Ngeke siphakele lapha buka. Vele usesingcolisile uhlasi. Thandeka. Ma, Sondela nona. Sondela. Buka uma wakho wenzeni. yini ma? Yaba. Hayibo, yakho. Bro, funeke uqoke la. Yakho le. Yabo mabeqhamuka abakhonyana, funeka ubuphithizela wena. Ucace phela ukuthi wena uyigraduate kama. Hayibo ma, angithi bayazi abantu la emphakathini ukuthi mina ngiyona igraduate. Ayikhohla wena abakhonyana abakwazi lokho. Wena nje uzobuphithizela, yazi ngenzelani ukuthi imali ithi ukuthi. Qoka mama, yabo wena, igraduate kama wena. Yabo. Wena nje ufaneleka kanjani? Yacabanga kodwa ma. Ngangazi ukuthi ave ngizodla ngawe. Yabona nje. Ufaka kanjani konke? Ya. Hayi ma, iyanyuka kancane lento yela phezulu. Ayeke sobuye sibone. Phela uzobuphithizela. Ayame graduate. Ngithola la ekhaya. Wasisi. Akukho ngisho isizulu la ekhaya kodwa nithi khona abantu abazofika bezokhokhela lenga. Ha, nangu. Hayibo mntakasisi. Yebo mama. Manje yini yonke le mina ngikwazi ave nikhohlekele noma wakho. Wena ngikwazi nje ukhesha nakhona ngisazi lesitifiketi sokuba ukhesha uthi wasithola kanjani since unezingane ezikhaka la ekhaya. Manje sekunje yini le mchiyo yani? Hayi mina malume angifuni ukuphawula futhi angazi ngicela ukubuza umala ngaphakathi. Hayi uzowazi wasisi. Awusondele. Yini le enese nalengane? Fundile lengane kusho mina. Ma, labantu nje bengakafiki nje sizobabiza malini. Hayi ndodana singababizi kakhulu ngoba vele uthande kusezele nje. Ikulu right ukuthi uthandeka habe umuntu obonakala ukuthi usevele uyakhiqiza uyazala. Ngeke sibayeke fanele sibahlabe ngempela lapho. Hayi ndodana akumele sibahlabe kangako. Wena ube kangaka nje kuleyo nkulumo ukanwa nini wena? Hawu manje ngenaphi mina? Wena kanti uzoba nje into engelutho ubaba wakho nje banaye singamazi ufuna ukufuza yena angithi lokho ahamba iminyaka simazi nokuthi uphi. Ubaba ungenaphi la ngoba phela ubaba akekho ndo uyasho ukuthi ubaba akaziwa lokho aphunga kwashiya sebancane uhlanganaphi naleyo nto. Ulekile ekhaya. Hamba mama hamba. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Naphinde nabona nesihlakothi simuka nomfula nathi nayi inyama. Ukhuleka thina. Osmis. Yebo. Thina obhovungane. Omahlase. Yebo. Sibone imbalenhle lapha ekhaya. Impela sibona ipetshisi. Ngakho ke Bafana laba ngathi bamemeza kancane manje. Bamzwanga noBheki uthi thena. Uthe bomemeza kakhulu kuze nomakhelwane. sithi asizocela isihlobo esihle. Njalo. Ya, empeleni kahle hle silethe imali. Njengoba kube kuthatha sikhulume nje iqinise le mali. Silethe imali. Ngathi bahlaba ngo-voicemail. Ngizozwile volume. Ngizwe mahlasa uthi volume. Ngizwe volume. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Yebo. Angisanayo. Hayi uzana impela. Insizwa zakithi. Awu, nazoke. Yani yaphila. Hayi siyaphila. Hey bafuthu kunenkinga la encane yazi. Engathi lapha endlini abanizwe ivolume yeni le phansi ake nithi kuyinyusa kancane. Awu. Nizwakale madodana. Hey bani. Uma ngabe bethi abazizwanga, ufika kanjani pho lo mfana la? Ngithi uyabona uhleleleka konke inokuncikisela phakathi lento. Kodwa ke ngoba wena umkhongo omkhulu kuma mfana. Sikhulekile ekhaya. Yebo sikhulekile. Hawe ekhaya Nkosi. Koduma komthombeni kolwandle. Koduma siyakhuleka. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Kukhuleka thina Osmith. Ya, obhovungane. Omahlase. Yebo.
Sisazocela isihlobo esihle la ekhaya. Yeah. Kuthi angibatshela ihlobo ya phela awuzwa ya ngathi manje ke izwi lenu ke lizwakaleka madoda ni loudspeaker ke manje nithiwa nginivuleleni ke hawu nakho indoda wena nakho hey madoda Kulungile bala wena usinika. hey thwala ekhanda wenzani lo mfana nizolozeke madoda kusemzini la kuyahlonishwa hayi khona sokwesizwe Abasebenzi, basemzini, ningixolele le graduation gown efuna ukungivisa. Madoda. Hayi angaze sobanjwe inkunzi ke la. Uyena umakoti. Ngazi ngani bafa. Manje egown yakho. Hey, ufundile inkunzi mala. Ave masuku uthuzwa la. Sisipholele ngokufika lithi hayi imoto lezi sihamba ngazo inokukhwehlela abantu esihamba nabo bayakhwehlela kuyalena le yazwakala manje ke ubaba wale ekhaya ke usathulile usacela imvula mlomo awu awumeke lapho ma ubaba lo wale ekhaya uyezwa kodwa emadlebeni hayi yebo uyezwa hayi kuhleke ngibona ukuthi mina noma umkhwekazi sesingavele senze ibelula lento siqhubeke nengxoxo thina nasibeke imali phansi nisho ukuthi ngidinga malini siyibeke phansi ubaba wekhaya usebe lalele ya record awungekeke ayenziwa ke leyo nto la ekhaya so imvula mlomo uzocela nje kube u500 500 ngeke bafuna so sorry wema ubaba mhlambe unawo WhatsApp ukuze mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume naye through WhatsApp ngoba impela u500 emkhulu kakhulu hayi akakho muhleke lapho ke endabeni zama phone hey kodwa ke bantu basemzini ngithi mina waphela kuye kuthiwe ingane engakhali ifele embelekweni nathi sithi asizilahle phansi umuntu akashawe selele phansi yebo Sizocela nje ukuthi nisithi kancane nithi nje kancane ukwehla mhlasimpe ku 500 lebene ucelile nithi ukusehlisela kancane nje sinike noma 100 anenzeke noma u2 200 hayi singazama lapho sicela ngicela 200 awuyona inkinga hey sicishe limala we okay 200 Hawu baby kanti uneziko usithanda sami kuningabo sazokuthola ngami ukuzokusurprise ihamba kanjani ingxoxo la ngaphakathi ish zihamba kanje Sina sana ngifuna ukuqamba manga ngeke ngisakwazi ukulinda bese ke unkosikazi wakho baby hey sibongeke ngiyaqoqomo ngaqamazinyo anisho ke bakhonyana mhlambe belize ngane ekhaya singatsiza ngayo njengoba sike sasho ukuthi kunembali esiyibonile la ekhaya esifisa ukuthi sikhe sihambe soyitshala emagcekeni akosibisi yebo obuvungani mhlambe sesingake sizwe kunila basemzini ukuthi mhlambe la elobolweni nizosiluma kanjani hayi bantu abami ngiyanizwa impela mina ngumuntu omdala okholwayo futhi olithandayo neqiniso kuzomela abantu abami ukuthi ngingayikusho lokhu ukuthi ngoba lengane isisikhathazile ekhaya iyazala idaka utshwala ayilaleli nje manje angazi ke abantu abami ukuthi singathi sinibizana mina bengibona ukuthi nisinike lokho enifisa ukusinika khona esumoya ngeke umuntu omdala lo kodwa mabe ningizelana ukuthi nizokhuluma mina bese ngiphinda futhi ukukhuluma nina futhi engithi ningibizela ukuthi nizokhuluma lana kahle bomali lalela la yebo khona siyakhuluma manje sicacile la ekhaya bengasho nje ukuthi mhlawumbe ilobolo selilonke u50 lalela ngithi ngiyakhala nje banikhaya kodwa ngoba nginesihle ngifuna ukuthi umshana abe nedeke isicelo 25 uthando
Hayi. Manje friend uzizwa kanjani kusuku lakho lama negotiations nje namhlanje? Nganama ngifuna uqaba ngithukile. Yebo saba. Nginento yokuqaqa mina. Into yokungiqaqa ile nangu. Ngeke Thoma uyazi ukuthi i-brutal fruit iyangiqeda nje ngizobe sengidaka ingaba. Hayibo my friend, it's your big day namhlanje. Kumele uphuze la shaya u1 ke. Shaya la Ngizobe ngiphuze vula uphuze. Vula. Hawu manje phuza uzoqaqeka uzozizwa nje uzoba right, it's your day namhlanje. Sengiqinisile mhlawumbe ngizoba right Thoma. Mhlawumbe into ebengiyidinga and uyayidinga uzoba right nje cool. Hey, I think yonke into engiyidinga mnganami le. And uyayidinga. Basemzini ukuthi kunendawana encane nje besingayicacisanga kube iphutha lethu lapho nje sishweleze kuphela. Kahle hle thina sesabantu abazoqedela ukulobona. Bathi sibabo sebeyaphinde bafika ngibiza lokubala. Hayibo lutho nami ngiyamakala. Ukhona? Hayi cha. Ngani sicacile. Ukuthi masithi sizoqedela labantu basemzini. Ingoba untombazanyana lo esithi sizocela isihlobo esihle ngaye. Ubeseqalile ukuyidabela la ekudleni ilobolo. Beselidlile mhlawumbe iminyaka yazi yambili. Elikukuda. Okushuthi ke thina sesizoqhubeka la agcine khona kulela beselidlile ilobolo. Awukhiphi lip lapho. Hayi ayizikhona ilip bafuna ucela ukhiphe i-calculator lapho uze. Angithi uthi bathe 25,000. Yeah, bhala 25. Bhala 25,000. Hayi ngisiphethe izilipho njengoba wangithi uthi minus minus kuno 3,000 la wase Willows ibill minus yayisetshenziswa uyena uGotilo. Ya masibeka nje khona sibekela sisobala kube isipho lesi sicathulo sathi ngikhuluma naso lesi seguchi isicathulo seguchi uGoti unesicathulo seguchi nasithengele uyena umfowethu asithanda kabi kuyabonakala 12,000 beka khona la zisekhona zona ezinye ona sama istropez yebo ama istropez eclubini i-istropez la ko 1.5 should singathi 2,000 cha ibhalwe la 2.8 okay minus 2.8 minus 2.8 iso this bese kuba iweave ile ya 6,000 18 inch yeah with 18 inch minus 6,000 bese kuba abe awakaphela esho lesike ilesalemala akhala ngayo ngithi angazi wayefuna ukuthi kwenze kweni le transfer 2.5 cha njengoba iliphu seniyibonile ke nabasemzini lokhu kunobufakazi obuqandulwa ekhanda kanti asiqedile ngoba uGotilo esokhuluma ngaye impilo yakhe nje lokho athola umfowethu une allowance 1,000 njalo ngenyanga ngicabanga ukuthi sebethandane iminyaka emibili lapho 2 years yebo okushuthi u12,000 ya 12 sebejole phela iminyaka emibili shuthi 12,000 times 2 yeah minus times 2 shuthi minus 24,000 yeah minus 24,000 ayike manje bafo balweni kumkanjani lapho bafo isimo sibucayi kakhulu lapha ngathi siku negative 15,000 njengoba ngasho ukuthi lengane uthande ku negative kodwa nibelwe emakhonyana yini ke leni ngicela ngitshela yona ngalo 15,000 okay hayi leyo ke soyicacisa abantu basemzini unegative asisho ku negative lo ucabanga wezifo ku negative lo ukuthi okusho ukuthi
kufuze ngabe sesabantu abazolanda ushintsho sesilobole saze seqe. Kodwa ke izwani bantu basemzini ngoba sasihlosile kulwa sizokwakha la sokwakha ubuhlobo sobuntu nathi angeke sithathe ingane yenu nje sihambe nayo kanjalo usende into ezokwenzeka thina sesinganika nje ngozwelo lethu noma 1500 ngoba phela ingane le isawufaka isawukhipha umoya mulo wayo ake madoda ngizotshela nje kucace bha nina nizodlala la ekhaya anisazi noba yebo obatshela ukuthi ufunde kanjani usana amtakasisi hey le ngane ifundile nginitshela madoda funde kabi umtakasisi la uthandeka lo uneziqu hayi indaba yezinqa ngintshela ngeziqu wafunda uthi ngimbili thandeka enzethi leli jaza la thanda andeka isifundisa sabalume imakahle wenzani manje lalela awenze kanje nabo bakhonyana la awukhulume nabo isingisi ufuna babone ukuthi hayi phela azizile hello I'm not the bride. Yes. I'm the bridesmaid. Sakufundisana lento. Awufaka umunye abantu basemzini hawo ngizocela nje ukuthi ngathi khona esingaseneme kude wakhe ake mhlambe simuphele inye igama lesizwe socela nje labonti ake uthi nje consequences hawo lazonke mshaka Consequences. Ngodathandeka wabuza thina manje phela indlela afundise ngayo le yikho ke nje le ufuna usho njalo wena uthande uma usungiphoxa manje thandeka awuphinde lento kho kanti consequences we thanda mbozana boza ngithatha nali just limon ngathi liyamxega nali just Vlog ya thande kusiphoqa phambi kwabakhanyana manje hayi kodwa kodwa uNkulunkulu wami mawakhe yabona ke hayi kukhona ke iyona nto benibizele yona la ekhaya le Get ready with me guys. I'm with abakhongi bami. Say hi. awukakho nokoti mana anilungiselele wakhe fanele ukhuluma ngale nto hawu kodwa wesizwe namhlo basemzini nginombuzo nje mina la owodwa ukuthi kanti leziqu ezasevasithi noma hlasi iziqu zoboya hayi nanabona bakwethu sengizamile hayi akukho engathi ngiyakusho manje lengane sisiphoqile somndeni kodwa ngoba nginizwile phela ukuthi ukhona lo 1.5 seningabeke wona hayi so ukhipha nje ngoba sesiyenzela nje aseneme nje abafowethu aseneme nazonke make tu nebhodlela phela benina lesasishaya bala bafocus 6 lo awu ngeke phela singabusathola lutho 1000 lophetha nje kwesingisi yana kwamshana okay ayi sobanike no 50 okay disable 50 beno malume awumalume uyabhema phela lo belusi 820 bamba yeah hayi lungile hayi awunihlomulile shuthi 1.7 lalela ngitshela phela kuba nje kodwa phela nani ndiyasaba nto shisa imali sacishe sabuyela nayo yonke emuva nansi isicalculate isebenze ngempela ke lapha fana hayi nelipha zidlalanga ngiyatshela wena manje nisho noyinsizwa umahlasa sombuyisela malini hayibo uyambona lo muntu uzi indaba yemali akayazi uma ucabanga singamnika malini hayi umahlase ngicela mhlambe singamnika noma 300 lo muntu bevele yena efuna ukuhambisa even more man u300 uzoba umkhulu kuyena uyabona futhi kulo 300 bese sicela ibhodlela lethu nakya uzoyenzani
Hawu mlingani wethu. Mlingani. Hayi, ngicathi ubonile ndoda emadoda uthi hayi silobole kahle kahle. Hayi no hayi. Ungasho liphinde lokho asikhali. Yeah. Akuhleke nathi singakhali mase sidlile. Ngoba asithandi bayisishini. Hayi kusho kanjalo hayi khuleka. Ngivele nje bengisebenza ebhusha. Isikhathi esiningi. Ngaphambana. Hawu, bhuti. Yini ubhuti Adinwa kangaka kwenze njani? Hayi ngithi ngidinwele abantu bakho. Babafika la bezongilawula bathi inyama angayishisi kunjani. Ulapho uyangilibazisa buka manje kushe kanjani. Hayi bo bhuti. Lebandla osefanele unganomndeni nje la ekhaya. Kahle bo wesisi. Ku 1.5 u1500. Ukushuthi usungaba ilungu lomndeni wala ekhaya. 1500 kahle sisi. Imali nayo leyo. Hayi. Yazi kunento engicabangayo la. Mina sengifuna ukuyobona umkhwenyana wakho. Hawu kanti sonke lesikhathi siyakhokha nje umazi. Angimazi. Ake senze kanje. Akuphuthume lapha ekitchen ungisela isiphuzo bese ngiqedile ukwenza lenyama so sesibiza umazi abusombola. Njani kulungile. Hayi that's it. Iyasha phela lenyama singaqede ikwazi lomkhwenyana lo. Siyavuma. Kahle bo wesisi. Ku 1.5 u1500. Ukushuthi usungaba ilungu lomndeni wala ekhaya. 1500 kahle sisi. Sile abantu basemzini. Yazi sisutha sifuna lutho. Siyavungula nje manje. Hayi abantu enali iphungu leli. Hayi abantu basemzini. Uyena ke lo umkhonyana wakwenu. Hayi sisho umkhwenyana. Kathani. Uye neinqothi. Uye ilibhungu leli phela. Awungibukise kahle. uSolomon nje lo baba wenu. Hawu uyena. Hawu nkosikazi. Uyena ngempela. Ufunani nkosikazi la? Phela akushiyeni nqotho wena. Hayibo uyena. Uyena ngempela. Sekuyiminyaka mina ngasuka enquthu ngakhile la nginomuzi. Uyena sisi wahamba sasino 5 years 50 years ago wahamba. Bengisazama amatoho. Hawu baba usungazama amatoho 50 years buka sengabanjani buka ususobanjani uma ukhona la asikwazi uzofika namhlanje. Awuhlazo mahlazo. Imihlobo. Bengisazama amatoho. Phona shintshe isibongo emzini wami. Hawu sasowenze njani baba ungekho sayishintsha sayilahla phansi sayishiya phansi yonke. Hayi indaba yakho 50 years wonke. Malume. Hayibo. Sibilonga khona. Sasowenze njani ungekho mahlazo. Kangizoqhubeka nesibongo sakho. Ngayifuna amatoho for 50 years. Ebuwe nje ngihlele hostela kanti nomuzi omhle kangaka. Hey Udaliwe. Enza kweminyaka engaka. Kodwa mahlazo. Kodwa hlasa usenza. Ngiyozama amatoho. Hawu ngihamba ngiyozama amatoho. Hayi namanje lento uthi wena awuzama amatoho. Ngibona ukuthi mina sinikeni lo 1.5 isihambe nawo ngoba vele ngoba kushisa amatoho ayewazama naka. Hawu cacile phela. Hawu mahlasi. Hayi mihlola kanjani. Wema mina ngase ngibone into nje. Hayi angiyazi lento leyo. Mehleni. Sophuma ephepheni. So trenda. hayi nini iyangigida ke lento ngoba phela thina sazi ukuthi uyimkhonyana esizomlobolela. Kwanzima. Hayibo. Ubani? Imali njenganjani nje? Ngikhuluma nje ngina 5 months ngikhulelwe. Ukhulelwe. Hey. Hayibo. Hayi nosethi into ziyafana. Ukhona la guduza ke lolo. Ngeke ngiyaphupha. Hayibo.
Mhlola yami. Ufuna la? Awu ngize kuwena nje. Wenzani? Ngize kuwena. Usumemeza mani futhi uzokuzwa. Hawu, angithuthula kabuhlungu kanje lapho. Ufuna la wena? Awu, uyazi nje. Usamuhle namanje. Kade ngagcina. Wangishiya nginje. Mina wahamba wena. Wangishiya nengane encane mina. Ngasala ngihlupheka la. Hayi no kushuthi ngathina ngithi manje kwaba nengozi yabo ngase ngiba kuyikhoma manje kwayimangiphaphama ikhoma ka 30 years no kushuthi ke kwaba ikhoma kwasokuba nocishe kuba full stop hayi ngoba uthi wabufile hayi ngabe ngibona wathi ufile hayi no kodwa ngenhlanhla ke ngiyaphila futhi onesi bathe ingqondo isa right ngase ngiyabona ukuthi hayi indaba ezinhle ke makuthi ingqondo right base bangitshela neindaba ezinhle ukuthi hayi indodakazi yami isikhulile impela ikhulile ingane ikhulile futhi akuyona indodakazi yakho hawo nje basengibuyile ke nje sengitha ake ngizoxoxa nawe ngizwile futhi nokuthi bizolotsholo indaba ezinhle kakhulu sengithi mhlambe ke kulo daba lemali yamalobolo mhlawumbe ngathi bengathola u70% wena uthola u30%. Weguduza angikuzwa maka angisabizwa ngokuduza sengabe ukuzwa manje uthi ingane uthi percent angizwanga phela ingane yahlala kakhulu kumina uthi percent lenzani ayithi ingane behlele kumina kakhulu isikhathi eside yabo nje uloku ungicisha mina wayefukuza kakhulu ekwenza ngani ngangibhizi kuyimina obhizi ngaphezulu gadi woza ngaphezulu wena wathi ayaqhubeke mina ngaphezulu manje ufuna ukuthini kumina ungiqhuba ngamadolo so kufanele ngabe ufuna ukuthini kumina kufanele ngabe ngithola u70% ukuthi wenzeni wena wenzeni wena manje unokungikhohlwa wena kanjani uyangikhohlwa wena awu lalela la ngeke ungitshela ukuthi unengane wena abantu bebengilekelela la uma nobhuti ungekho wena awumeke waqhamusa ubala abantu abaqhamuke sebekhulisa how much more mini create ucreateeni wena awani lo msindo ngaka ngisendlini ngizwa umsindo wakho kwenze njani ubalona ngabe ngithi ubaba wakho uba wakukhulisa manje akazange akukhuliseke kodwa ke uyena kubaba wakho yeah man ubaba wami yabona nje nenwele eziphunguka ngokufana wakuphika wathi wena awukho mnyama nje ngaye wakuphika Thandeka tshela ngalo sonke lesikhathi ngilokho ngifuna ubaba wami kanti ukhona uyaphila hayi no bengigule ngikwikhoma uyazi ukuthi ngikhule kanzima kanjani mina ngaphandle kwababa uma ewevuka nami kumanje ngizela inqoba yezingane ngiblame wena impilo yami ayikaze yalunga ngiqedanga ngisho isikole ngenxa yakho okay asilungiseke nje manje sengikhona sengizodlala irole yokuba ubaba ayikho into akazodlala irole yokuba ubaba yona lo uyazi ukuthi ubuyele Thandeka uzwile ukuthi wena kade ulotsholo futhi ubulotsholo umuntu omekahle lo ingakho ebuyile ngiyamazi phela lo hawu futhi uqinisile uma Amna bengi percent inyana phela njengobaba. Uyamuzwa? Lento ngisho iqiniso. Ukudla. Awungizonenzela manje ukudla mntanami. Oh, ubani futhi manje lo? Ngabe ngisumzukulu wakho ukube wawukhona empilweni zethu. Umzukulu. No, unamzukulu wena. Ingane yami le. Lalela sisi, ngicela utshele lo mkhulu ukuthi Fuseke. Fuseke nomkhulu omumbi. Fuseke ngempela ke. Fuseke. Hamba la. Fuseke hamba la. Asambe ingane zakho. Fuseke. Wena wena. Sesikutshelile. Ha goodness. Sambeni ngani zakho. Wangicika umuntu avela kubasele nje kuseni nje. Kodwa nawe ma ukuthathaphi uthi ngilotshelwa indoda emekahle mina. Nakhona lapho uyazi ukuthi lo muntu umkhulu wami ungilobole ngo1.5. Hayibo shutha awungazi ke wethandeka. Bengifuna ukumbasela lo yani. Futhi ke awusho ke ubuthi uhambisa izingane namhlanje kwababa bazo. Usihambisa nini? Hayi ngizobahambisa kodwa ngizoqala ngiyobenzela ukudla. Futhi no 1.5 imali enkulu kabi leyo for wena. Hawu, phashelwa wena. Wasingane seyilambile. No ngizomenzela ukudla manje. Hayibo ngoba lo sivuse ekseni kangaka ezoba ngumsindo umuntu engakazi nokuthi kuzoba njani usuku lonke kangimnike nje noma number 1 wesibhedi angizwe ukuthi ngikhona la ekhaya. Ha. Asakwazi la ekhaya ukuthi sihlele ngokuthula ngoba manje khona izinto nazo abafana abafuna ukwenza izinto zabo. Ayi. Akusasheshwa mekunje.
ukuthi ubani wathi leli toilet alibe la engabe lilapha leli toilet kodwa ngithola la. Damn it. Manje le fabe seduze nombhede. Stop emlazi la, stop emlazi la. Stop emlazi la. Ah, we ngiyabheda namhlanje kumnyama isonto. Stop emlazi la, sambeni. Shesha gel akusheshe. Sanibona bhuti. Yebo unjani sisi? Ngiyaphila iyamlazi. Ya stop bayakuphi? Oh, hayi ibona abahambayo bayemlazi. Bayakuphi nomlazi sisi? Kodwa ke ngizochaza bhuti wami. Lo uzomfica ubaba wakhe sekulindile kaV. Uzomthatha kaVina. Ya, gibela yona emlazi stop lo munye. Lo uzothathwa kaR, uzothathwa ubaba wakhe naye. Ehe. Gibela yona le. Bese ke lo wenze shot umshiya kaF lapha ngasayitolo. Okay gibela. Sisami cha ayikabe ungangithathi nje umuntu odelelayo. Cela ukubuza wakahlatshwayo. Kwakamseleke isibongo wayebuza. Bengithi mhlawumbe kulezi ibongo efana nohlatshwayo, ohlabisa awuhlobele sidaba lapha. Hayi kwakamseleke umfowethu. Yini lento yakho yaphi? Cha wena sisi udinga i-award. Yabona mase kuthiwa khona i-award yase-rank. Ungayithatha uhamba wedwa. Yabona i-award kuba most passengers produced by one person. Hayi akekho sondele eduze kuwena sisi. Kodwa yazi angikuzwa kahle yazi. Ngiyakuzwa kodwa angikuzwa. Engathi nokudelela nje lenkulumo yakho. Cha ungangizwa kabi sisi. Yabona into eyenzayo ukuthi uzale kanje. Cha siyayibonga simbona ama-taxi ngoba phela mase kuthiwa awuzali kanje shuthi ngasiphelele umsebenzi sina njengo-driver bama-taxi. Siyayigqugquzela. Yabo nje lento eyenzayo sisi inhle kakhulu. Bhuti angazi ngizothi ngiyakuzwa noma ngikuzwa kodwa lento yakuhamba nokudelela. Asikhohle ukudelela sisi. Manje ke imali ke laba ngizoyithola kuphi? Hayi bhuti khululeka ubaba babo sebelindile. Ubaba wakhe loya uzomfica robotini esemile already bonke sesikhulumile. No, ayikurathi sisi asibonge. Asambe stop emlazi. Papa in. Ciao. Lalela ke babo wakhe. Sengibafakile eTaxini. Yabona lo wakho uzothuma imoto lapha vini. Cela unika udrive ngokwakhe ingaxoxisi bandla. Angithandi. Ndodakazi. Hayibo usalala. Kwangijabulisa ukubona manje ngisuke lapha ke ngihamba ngenyawo yonke le ndlela. Manje ngiyafika la ama-taxi asekhuphukile. Mayibuka ngisele no-12 rand. Ngicela ungigcwalisele ngo-50 rand. Hey, webaba abantu. Wena na ufuna usizo lami. Lalela ungenzi inkinga zakho kube zami. Hawu. Mina ngikhuluma nje nawe angilazi nabukeni lakho soloko ngazalo. Ubisa angilazi. Hayibo ngisho isicathulo ngisigqokile angisazi mina sakho baba. Ngalithenga nje ubisi kwasho ukuthi ke ngavele ngangena kwi-com lahlala la expire kubisi. Baba wabantu angeke ngikwazi ukusizana nawe mina. Ngicela uphume uphele nje kumina. Ey. Hawu u50 rand kuphela. Hawu. Emalini engaka yamalobolo u50 rand. Wayihlanganisi nje nento ongahlangene nayo. Hawu. Noma 40 rand ke. Ish. Show my brother. Ayoba. Mfethu. Ngisenkingeni la ngishoda imali yokugibela ngiyacela mfethu ukukwashisa imoto unginikeze u50 rand kuphela. Isho uyangikhawatha mfethu 50. Ay sorry asikesi mfethu. Ngikhathele ngimvithi. Uba mahlasa usinda kabi. Yazi kodwa nawe bafu. Angikwazi uligokelele leshethi lakho. La uyalazi lukhanya politi. Yazi angisaboni ngisho emehlweni upanya. Bona liyaxhopha. Hayi. Wemadoda. Phela nje wangifaka ishirt elicobezela uchaza khona ukuthi sine future bright. Kodwa kuyona inkinga esibhekene nayo njengamanje leyo. Inkinga esibhekene nayo ukuthi senze njani lana. Siyangqongqoza noma siyakhuleka. Kodwa phela ngoba sazile kolobola. Ngenzeni Kodwa Ho. Yebo sanibona. Awu, kodwa umzukulu. Hawu madoda. Basicela Ntombo uzivulele igate la. Manje lo nimsaphi? Hayi awukwazi phela kodwa ukusibuza kanjalo. Sekufana nasekhaya la. Kodwa vele ke asizile kona kakhulu indaba edinga abantu abadala le wena okwakho nje ungasivulela. Kancane ke wethandeka bazobe besangena nje bengicela sithi ukukhuluma nawe leceleni khona nje into yami nawe engifuna sikhulume eceleni. Yini leyo manje? Hayi uzozwa khululeka mama. Sivuleleni ke thina lesicala ngixoxa. Akulungile manje mna ngizonilinda la ngaphandle. Ukwenza njani bafu? Hayi. Kanti into ufuna ukukhuluma nawe? Mama azenza ngazi ngiqale ngakuphi.
Bhuti wami anginalo usuku lonke ngicela ungikhulumele into engizoyizwa manje uthini? Lento engifuna ukisho Thandeka kade ingidla ngaphakathi. Manje sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume. Yini leyo? Ekhaya zelelethi. Angazi ngihlatsana kanje. Kulungile ma sizohlalisa yena uMahlase ngoba vele thina sihleli. Yena umxoxisi. Hey kahle kahle Hlase. Sibeke kahle bafo. Hayi sesihlusho uhlase kakhulu lapha esigulele hostel. Usimisa kodokotela utholakala uCovid. Sithi utholakala iTB. Sithi kutholakala iBP. Sithi kutholakala ushukela. Sekuyisidleke sezifo lo muntu. Manje asikwazi thina ukuthi ngathi sihlezi lapha ehostel sihlezi nomuntu onazo lonke uhlobo lwezifo likhona eMzansi. Manje ngabacobetela uthi makwenziwe. Thina sister sazi kahle ukuthi awukho omunye umndeni nawo ungaphandle gogwawo. Akadukile umela. Angithi wena bafo uhlase unonkosikazi umubi unkosikazi nangu. Awuzwa ke bese phinde banobani nendodana. Uphi? Nangu. Bese phinde banobani nendodana. Nangu. Kahle uhlase uphakathi komhlane nembeleko. Umuntu nje ongaswele lutho. Hayi ngeke ngiyaphika ayikwazi ukwenzeka lento emzini kama. Hayibo. Lo muntu lo washiya iminyaka emingaka manje usiyabo uzophipho ba. Njobe senje. Thandeka mina bengithi ngoba vele sengihlukene noMahlase ngoba umkhulu wakho. Asivene mina nawe siqalela into yethu nje ibumbane sibe umndeni. Hawu ngeke. Uyayizwa kahle bhuti wami lento ngitshela yona. Kanjani ngoba uMahlase umngane wakho kanje? Kanjani? Si-close naye uMahlase phela kodwa hayi close kangaka asiwona umndeni. Akusho ukuthi mina angeke ngisaphuza le kade ephuza khona. Somiwa sonke sifuna ukuphuza. Ngiyacela mama mina ngikuthanda nazi izingane zakho. Vele mina izingane ngiyayithanda. Naleyo oyikhulelo yakho uMahlase singayikhulisa sonke sicala impilo entsha. Yazi webafo into engicika le hostel mfowethu. Abantu abaningi bavane bangena endlini zabantu singekho siyahamba semsebenzini siyabuya endlini kuvuliwe. Yabona abantu abangasebenzi bona bazidalela inkinga. Awu Hlasesi. Oh hey madoda niyaphila. Hayi siyaphila Hlase. Hey. Hey madoda uvuka ngekhekhe ekseni nje Hlase. Ya phethe siqonyiwe. Ingane encane. Ucela ungiphe Hlase noma elilodwa. Awungathatha. Hey madoda. Hey Hlase ikhekhe limnandi kanje ubani owenze lamakhekhe? Hawu. Phethe siqonyiwe uthande intombi yakho. Oh intombi yakho. Ayilimthanda ikhekhe layo hayi. Hayi. Mangome ikhekhe lentombi yami. Ungoma njani ikhekhe lentombi yami? Bese ngisholile ukuthi limnandi. Hayi. Hawu. Kodwa salama madoda. Hawu salama. Awumana uzothini nje bese udlala ekhekhe kuthiwa libhakwe intombi. Uzothini le ntombi kube beyifuna ukumdlisa? Hayi kukhona intombi kanje sikhetha leli. Asasi. Serious? Hawu ngiserious kakhulu yazi ukuthi mama mina ngaqala ukukuthanda ngikubona nje uhamba naye uMahlase ngafa uthando lakho mama angazi nami ukuthi ngingathi impela kube ngake ngadla into ephuma kuwena ngabe ngithi ungidlisile. Ngiyakuthanda mama. Vele isibhedile into yeni noMahlase. Awuveni uyithathele mina kuyaphileka. Hayi no hayi singazama futhi sibone ukuthi mhlawumbe ngasisaphi. Singazama. Yeah, hayi singazama. Mama ngiyabonga. Hey, yazi ukuthi lento kade yaqala ukungihlupha. Yazi vele nisajola noMahlase bengibona mina ukuthi alikufanele likhehla ufanele mina. Kanti wazoba sizikhuluma ungasabi. Ngicela ufake inamba okuningi sesokukhuluma efonini. Ngazi uphuthele ngokungakhulumi. Hayi yabona mama buka. Mina ngizokulobola nje. Awuthawuna inkinga nezingane kanje uzokwazi ukuyimela? Izingane ngizoyikhuluma izingane zakhe ezami okwakho kwami. Njoba ngisho ukuthi mina ukuze ubone ukuthi ngiserious ngizokulobola nje kungekudala. Selona indlela besenza ngayo lapha hostel. Treatment yakhe ithi njalo ngosuku uchatha kabili. Eyakho ke department obhekana nezinga zehlasi. Njalo nje. Bese kuthi ka wena ma ngoba ihlase leli libuye liphuma amabreaker wasekho kahle. Owakho umsebenzi ukuthi nje uhlale njalo ekseni uhlale njalo. Imihlola ke le. Ngempela ngahlala nezingane ngayikhulisela.
engekho yena. Usezobuya ngoba esezoba utafa likabani. Hayi ngeke ngikwazi mina, hayi ngeke. Bese ke kuthi wena sisi. Uweke uzosebenza umsebenzi ukuthi wena uyawasha nje. Awuzwe nje usisi bayawasha. Uphelele nje uhlase manje. Njani? Sesiphetha nje sesiyasho ukuthi kahle uma hlase siyamshiya la. Hayibo ayikho ke leyo nto ke leyo nto. Angikwazi mina ukukhelela leyo nto. Hayibo ngeke makhulumani bonanga umuntu ekuthula. Angeke, hayibo angeke. Wangishiya iminyaka lo. Ngahlala nezingane ngayikhulisela. Usengabuya ngoba esenje. Muhle usebuyile. Ngeke. Hayibo. Ngithi ubaba lo. Awusoke? Ubaba lo. Umyeni wakho. Ubaba wakho. Hawu. Aqobetele. Nawe mfana, ngishiyeni. Awusoke. Kulungile ibani nidile nalokufa kwenu. Le yezitofu la kade idlala ngapha ehostel cha thina soqhubeka nazo kulungile. Wese ngasetofweni. Ngeke nje ngize ngimele. Hey, suka hamba ubheka isoka lakho. Awutamtaka sisithi kusayikho lokho ukuthi vele uvume nje labantu laba bavele bazoshiya uMahlase emva kwesikhathi eside ngaka sihlupheka la ekhaya, especially mina nje ngashlushwa indaba yesibongo kaze ngayingwevu kanje. Uthini manje? Hayibo. Uyazi ngiyakubona wena ukuthi awungazi kahle. Uchaza ukuthini? Awukafikile ekhanda lakho ukuthi lo muntu uyilotho. Lotho. Lalela. Mina sengicabangile phela ngoba ngila. Hawu. Awuze naso. Awucabanga masingathatha i-life cover. Ukuthi singaba rich sibe njani kuleli khaya. Takama. Simkhave sithi million. Ifintsha. Yes. Hayi. Awubarishi ke lapho uya madoda kodwa wesesimntaka sesiwathatha. Yazi into engithanda ngawo uhlakaniphile. Yazi umuntu angakubuka nje athi haya ngazi isidwedwe sakuphi sona lese ezizala ingane engasile ezizala ingane eziningi. Kodwa umqondo kasisi. Ngila. Hayi. Imihlola yami. Uhleli la embhedeni wami nje ucabanga ukuthi uzolala. Uzolala embhedeni. Nawe. Uzolala nobani? Uwalala nami. Ngubani mina kwena? Hayibo. Uzolala nalo ucansi. Ayikho indawo yakho la kumina. Nalo ucansi. Kufanele ulithathe ulale kulona. Hayi embhedeni wami. Iminyaka engaka wahamba ucabanga ukuthi mina ngento yokudlala wena yini? Nalo awulali nami ngubani mina kwena? Cela uthathe nalo ucansi undlale phansi ulale. Ngeke ukubone lokho ungandlalela yimina ngubani mina kwena? Kade wahamba Mahlase wangishiye nginezingane ucabanga ukuthi khona ukuthi mina ngakwemukela? Ayikho leyo. Uzolala lapho phansi. Hop. Awu, webhebe. Awuze la kancane. Kodwa Hlanti imhawo. Uthe baby kumina? Hayi phela akakajwayeleki kahle. Hayi kahle. Ngumzukulu la kwena uthini? Okay, bengithi akangicheck la ukhula kahle umntwana kodwa. Ubuhlanganaphi? Ngicela ungayicanga into engakufuni please. Yabo nje into ethinta le ngane baba ngicela ungayingeni baba abantu yangizwa? Okay, hayi ngiyeza. Kodwa ke angifuni intokazi entombazane egqoka iblue kuleli khaya le. Hayi, ngifuna intombazane egqoka iblue.
Angizwanga. Hayi angiphutha manje. Hawu ngeke ngizweke. Hayibo Matasa. Uthini? Uthi ngane yami ingagqoki ibhlukwe ngobani? Hayi. Lo muzi wami angifuni umuntu ogqoka. Akukho kwakho la. Ikwami. Imini ngamnika imvume ukuthi agqoka amabhlukwe. Alright. Kuzofuneka ukuthi kozikhuze nje. Ungayingeni indaba ongahlangene abona kwakho phela sekukwami. Imini oshaya umthetho la ekhaya. Le ngane ilungile igqokile ibhlukwe. Okay. Angizozwa ngawe Matasa. Hayi kodwa isikhethi sakho sihle man. Awusuka hawu. Oh hey my. Okay. Awe. What goodness? Hayibo. Unganokho ngathi uyiphoyisa. Oh, yongiphakela phela wo. Ngikuphakele ini? Wow. Kanti uphakelwani ubukudla? Wemalo. Wema. Yebo. Ngimphakele. Hayibo. Uzoshaka ngakosuku kanti yena. Udlile le ekseni. Udlile, ungamphakeli. Indaba zokufuqa nje. Hayi ndoda yalana. Hayibo. Oh. Mahlasa. Yebo mabantwana. Angithandi lento yakho yokuthethisa izingane la egcekeni. Ngizocela uyehlisa impela nje ayizwani nami. Yebo, hayi nami ngakho ngila ngithi ake silungise zona izinto ezifana nalezi. Because sizokwazi ukukhumbula isimo sakudala. La sasuka khona. Yeah. Mina ngokwami bengifundisa ukuthi sibuyele kulo la thando lethu lokuqala. Yeah. Angithi uyazi na ukuthi sisakhula khona ungithinta khona. Usakhumbula ungithinta khona? Ngazi kahle baba, ngazi kahle. Hey, hayi ngiyajabula. Ngifuna siyilungise lezi zinto lezi. Hayi, kufuneka khona sizame. Sibuyele khona othandweni bese ngisayazi sasithandana kanjani. Ngazi kahle kakhulu ubhovungane. Futhi uyalomukela uxolo lwami. Hayi baba kulungile. Yeah. Ngisesolala sobabili embhedeni. Angisezokulala phansi. Hayi ngicabanga kanjalo. Yeah, bawo ngiyabonga. Kuhle lokho. Hawu ndoda nongibukani. Hayibo wendoda wathi uyajima yini? Hawu. Ngiyajima. Awujimela ukuthi uphinde ushiye futhi another 50 years ngoba phela wena usikhohlakala ngesandla. Hayi ngeke boy ngeke senzeka manje. Wena bungasho ukuthi uyagula wena. Oh kumhlomane manje ndodana. Hey. Nezlothi nje liyajabula ngoba phela sengibuyile ekhaya. Hayi bo, manje unyakazisa iqolo kanjena kodwa ufuna ukumenzani uma wena? Ngenzela nje ukuthi iqolo lami lisebenze kahle. Ukusebenza ukunuka, liselobe lisebenza phemana. Ma! Hayibo. Mama yini nezayo la ngaphansi nongejima ivoca lo mkhuphe khuphi. Jabulisi kaze
kancane nje weinsizwa bafo angithi imali yonke izohlala kumina ngoba lesi sigebengu lesi sabaleka nayo imali angithi kokugcina cha madoda siyaphambana ke lapho kuyaziwa njalo uma kuyolotsholwa ukuthi mina unesandla semali imali ayihlale kumuntu velo ejwayele no imani ke madoda nina nje nobabili anginidingi eduze kwemali nobabili nje anginidingi eduze kwemali nikhohlakele kabi into enayenza kumahlasa nangu bafo uzophatha imali bafo ngicela wenze sure labo bobabili awubasondeze eduze kwemali bakhohlakele kabi laba bantshontsha imali yekhehla wena leli hembe lakho wenduna hayi bafo kodwa iphelele iphelele umalini kufanele siyazi pheke hayi u3.5 ngeke bafika inkulu kakhulu lo mali 3.5 inkulu imali engaka inkulu ngabe lo mali bafo ngeke imuphi umuzi eniyolobola kuwona ngo3.5 akuphuma ishingeza muzi lana we bafo nikeza umuntu wrong mali hey mangimchazela ubafo ukuthi phela akazi la ekhaya asiqali phela ukuzolobola la ekhaya bashibhe kabi la sake salobola ngo1.5 bajabula abanconcoza baze basishayela ibrayi akuyona ngisho ingeza muzi leyo sasizolobola same person u3.5 ibonus yonke le inqobe eva ingoba imali uyibeke kumuntu wrong 5 emngana lo muntu esomlobola hayi uzombona khona ba phantsana nje kwemali le oyiphethe ushawa abantu thina benzi ushawa abantu ngila hasibabone madoda hayi inkulu kabi lo mali iyona right Hayi bo weyingane ake nivele lana bo khona into ebalekile kumele siyikhulume Beyasibiza uma wena noza sami azozenzekani hey Ayikalo ngabuwe umuntu this and that kwenze njani manje safuthi ukusebenza ngabandinda ekhaya Hayi ingane zama akukho lutho lonakele kuphela nje ebekufanele nginazise kona yilokho kokuthi sesisilungisile izinto sinobabweni manje sesibuyelene hayi uze nenye ungasibusa kanjani lesi sigebengu la ekhaya into engizoyidinga ke la ekhaya njengoba sesibuyelele nomama ngizodinga ukuthi la wena hambe uyofunda lempungu kubonakala kuhlukaniseka futhi ubani baba wekhaya ufuzo nje lo baba lana ngizokufuna ingane ezohamba ebusuku la emabha mashibhini hayibo no ngizokuyivumela lona ningekahlukani bandla unono khonto ezontshela yona mndeni wami since sisahlangene ngineindaba ezinkulu engicabanga ukuthi kufanele ngimthule awuzelazo mshana isikhathi siyeke le ndaba kalo baba lo usiqala mndeni wami sisahlangene kahle kanje ngineindaba ezinhle engifuna ukuntshela zona ngikhuluma nani nje kunabantu abasendleleni abazongilobola futhi bazokulobola kanjani ukhulelwe ingane yami shut up wena mkhulu lezi khehla usahlangene lengane ibhilonga kulomuntu oza la ozongilobola uyangizwa anishoni ngithe kwabani lana hayi ikamselewe umthombeni uma ke ngingila oh uye lo ibona ke ngicela kwenze ngendlela sekuyikona awumancane Kumele babalele ekhaya nje. Khona. Hayi imisebenzi yakho. Sikhulekile ekhaya. Wamseleku. Yebo. Duma kaMthombeni wena Lwandle kaLwelwa. Lwela bafokaza. Ya, umadoda. Imano madoda. Hey. Akhona kaMseleku la. Ikasibisi la ekhaya. Awu. Ayisho kube khona uphambanisa mhlase. Ewe, awushongo yena wena lana ukuthi kaMseleku lana busubafo lento. Wena njandini hamba nawe bangalonke lo ukucwebezela awushongo ngani ukuthi kube khona ukuphambana wenkomishi ihlase selingaphakathi. Kushuthi sekuyikamahlase Sibisi Mahlase. Sikhuleka ngesithole sikhulume sikhuleke ngematshehlathi obhovungane ake nisho nize ngobani uhlase usedidwa yini manje ihlase wazi kahle ukuthi iyodwa ingane lotsholwayo la ekhaya ubani ongane uthande Hoya yikho lento isencane kabi lo ngane
Oh! Hayi sencane kabi lo ngane. Hayi. Kahle Hlase usuqale nini ukuyibona incane manje? Hayi akulungisa inkulumo yeni lapha. Isencane kabi lo ngane. Incane kabi. Usele. Uhlase uhambeleni ngempela Hlase. Into engisho ukuthi le nganiso ikhulile yona. Kodwa umanyolo awungenanga kahle. Ngoba ikhule nje ayisithi. Akenishoni kahle. Ngiphethe malini? Cha baba Mahlasa besicela ungena ngaphakathi udaba lonke lweinkomo usulukhulume ngaphakathi. Siqede la. Qede la. Lungile mtshela ukuthi malini. Uyahlase ufuna ukwazi. Hayi malini? 2500. Uthe siphethe u3500. Nitakiwe ayikingane emnandi kangaka ngentakiwe. Nitakiwe. Lengane emnandi kabi lengane. Ngithi lengane emnandi kabi nitakiwe hambani zobheda la. Uthi mnandi. Yini lesengane? Kuzofanele ngiyithole nami lento. Indaba athi lengane emnandi yona. Lana kunebhidana ungakazi. Kushuthi umkhonto wakwaze ekhaya. Inkunzi le isike yabuya kuyona njalo nje. Hayi, sokhuluma ngomkhonyana emoto endaka. Wona sohlale asabe. Obani laba bantu? Asiza ngakuthola la bengithi ngiyokwenela. Hawu kodwa mthakasisi ubekwayini la ngisathi ngibhizi kangaka. Lalela phela. Yeah. Usisi lo kade efonile we-insurance uthi usuvuthiwe. Uvuthweni manje kade upheka lo. Uyapheka. Lalela phela Uhlase mayengathi inte iyangena. Hayibo ukhuluma ngale yampahla. Ngiyakutshela nje. Awuchazile kodwa ukuthi hayi manje ivuthiwe shuthi umuntu angaba imiliyoni ngempela. Hawu son. Sesiqalile saba miliyoni. Ngiyakutshela nje. Hayi kodwa sisi theme ngithi ngiyambheka lo muntu ayingathi usestrong kakhulu manje. Hayi ngendlela semqemane ngayo akusafani ngalendlela ayifike yona la ekhaya. Manje sowenze njani kodwa kufanele ashone lo muntu akafi. Hayi awungazi wena. Sengiyilungisile phela kunomngane wami lo owumakhosi walapha eDalton. Awuze nazo. Uthe uzongilungisela. Yena fast. Kanjani kodwa wesi? Uyamkhumbula baba kwamakhelwane ukuthi indaba yakhe yashesha kanjani? Nakubaba wakho ke kuzoshesha kanjalo. Hayi. Hothi ngine. Hayi. Kodwa ngiyasaba la nami ngathi ngizohamba kanje. Kodwa kulungileke mekuzothi phela soba amamiliyoni ayikho esigayela. Kodwa yashesha buyi. Awuhlasi. Hawu ndodakazi. Kanti uhleli lani? Hawu phela ngithamela ilanga. Hey ngikuphathela itiye. Ungasho wena. Yebo baba. Hayibo. Ngilenza ngalendlela oyithandayo. Ngafaka ushukela izipuni eziwu2. Ndodakazi yami. Hayibo. Yebo. Hey. Ngiyabonga ngengane yami. Yebo baba uphuza itiye lakho. Khulileka ngane yami. Baba phuza. Khulileka. Hayi uliphuza itiye. Ngisalipholisa ngane yami. Hayi uliphuza. Ngithanda lipholile. Yebo baba uliphuza itiye. Ngane yami. Hey. Okay, hayi. Hawu, sithandwa sami. Baby. Uphuzani lapha? Hawu, intandokazi yakhe iti. Iti. Ulenza leyo bani? Hawu, intandokazi yami. Oh. Wenzani? Ngathi usaligoqoza. Awu, laba bayakwazi kodwa ukwazi iti into ephika uthi ngilizwe. Hawu. Hayi unikuma. Wenzani ma? Ukudle sakakwazi ukwenza kahle itiye baba. Awu awuthi ngizwe. Iphuzuma. Kanjani? Hayi. Mama, yo. Kwenzeke. Uliphuzelani leli tiye? Kodwa ngathini kodwa seswamile. Kwenzekani itiye? Hayibo. Mawuba uthi phuza leli tiye ngoba leli tiye lahlasi. Ngathini kuwena. Kanti. Ubuka lo matetema. Kanti linani leli tiye? Kanti nini nabo? Sengayiphuza into
Hayi kahle. Uyekeleni ukuphuza leli tiye wena Hlasi. Phela uNkulunkulu wabayi. Wayekuphuza itiye sisi. Ayibonake sisi kodwa Ngibonani? Buka lo matete. Buka lo matete. Kodwa sisi ngathi. Awuna inhliziyo yakho. Kodwa nawo sisi. Dr. Skhosana, please report to the labor ward. We have a patient here. Yini uzoba right uma wena? Hayi, Ukuthi khihle. Sanibona. Sawubona dokotela. Siyaphila dokotela. UDr. Smith ke lo dokotela kakho. Sicela ukubuza ukuthi nina abomndeni magogo. Yebo. Oh, ngcono. Senzile ama test gogo. Samhlola sathola ukuthi une food poisoning. Ingabe mhlambe khona into ayidlile mhlambe. Hayi ikhona into. Ayikho. Ya usisi uzogada. Hayi akukho. Unkulumoyeni wangathi yagejana nje. Omunye uthi khona umuntu ayikho. Hayi usisi owaziyo. Hayi kodwa ke asikho lapho. Bengisacela ukubuza. Ngabe ukhona umkhulu? Umkhulu usanda kufika yena usanda kufika akapheli ngisho isikhathi esithini yobe ukhona yena hayi yazi selo ngaqala udokotela neminyaka u15 yonke ngudokotela angiyazi into enje ukuthi ubaba uyaphila ya ukuthi yena hayi cha ngiyabona ukuthi umkhulu hayi cha usayintizwa ngempela ngoba hayi njengoba masimhlola ugogo sathola ukuthi ugogo akazi awungakhuluma dokotela ngoba phela nje basungene manje phela isikhathi ufuna ukwazi uzophuma yini sibheke kwenzekalayo sithe nje mase nama test sathola ukuthi khuluma dokotela sathola ukuthi ugogo ukhulelwe usho ma usenzani kodwa inathi usho ukuthi udokotela ukhulelwe ezi ukuthi uzoba nengane yabona nje nathi noza kwethu ngale akazizera nama test amangaphi mhlawumbe ukhulelwe nje hoyibo futhi ngisazolanywa mina sisi sibadala kangaka uNkulunkulu wami mina yazi into dokotela sengikhathele lo mndeni ma baphamba lapha uvuke utazi indaba zakho wambo semeke ayikho phela inkinga ngokulanya Love. Woza. Yeah. Baby ungangikhathi. Ngiyathandeka ngeke mina ngiyasaba ungena la kini. What if siyabantu uyazi vele abangifuni la. Abekho love. Bahambisile ugogo esibhedlela so relaxa. Ish hayi nginathandeka ngiyasaba kodwa. Unani ugogo wakho? Ngizokuchazela mase sila endlini. Ngibona nje. Kodwa yazi inkinga wena. Hayi awukahle ngami. Nawu nomshayi wesinto. Hawu nihambe kanjani? Ungasibuza sihambe kanjani? Uyazi wena ungidina kabi njalo wena. Ngani? Ngokuhlangana lapho uyayazi into yenzile wena. Wena uyayazi into yenzile ungidina kabi wena yabona sesilo. Ngempela wena into yenzile kuma. Wenzeni kuma? Into yenze kuma? Hayibo. Yinhle le nto yenze kuma? Hayibo. Ningishaya umthetho emzini wami manje. Oqala nina nobabi nazama ukungithuma uphuthu nina hluleka. Hayi. Ngamshaya ke mina. Ungamshaya, ungamshaya. Hayi, ngulindele le. Hey, ungamshaya. Hayi, buti. Uyakhusiswa lapho uzobona. Hayibo. Ukuba kekho nje usizo. Miyeke buti lento izofa nje. Hey, umsindo wale ekhaya hayi akukho ukuphumula. Hayibo. Wethandeka. Awuvule wena. Ma.
Indaba? No manje ngisageza la ngaphakathi. Manje? No, angikwazi ukungenisa manje ngidinga i-privacy. Hayibo, i-privacy sani wena? Privacy sani? Udinga kumina? Hayibo ngeke. Ayovule wena ngeke. Mangeke. Hawu, ngimdala kangaka uzongibheka ngigeza ngempela. Hayibo Thandeka. Hayi ma. Webhuti. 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 Yini manje sis? Hayi ozongizwela. Manje ungenaphi malume manje ngempela serious. Elo ufuna ingene. Yini sekwenze njani? Izwakhe, uThandeka asafuna ingene endlini. Hawu Thandeka mntanami uma wakho la umngenisi ngale endlini yakhe. Hayibo malume ngimdala ngiyasho nje ukuthi ngiyageza lana. Wena uma wakho kade ekuphipha la usemncane manje ususaba ukuthi ugeze phambi kwakhe. Awuvula umnyango Thandeka. Ngizoqeda manje ngizoqeda manje. Yabona ke ngiphila kanjani? Hayi awuma. Indaba. Hayi konke engayizwa kahle awuma. Indaba bhuti. Khona ukushaya amanzi. Indaba bhuti uzwana? Hayibo uvule wethandeka. Hayibo. Awuzwa. Uzwana bhuti. Unukelwa yini malume? Uzwana? Hawu. Ngakhumbula. Kuloku ikhwapha la umunye umkhongo wayefikile ngathi kufika abakhongi la ekhaya. Ikhwapha lakhe lelunga ngaphansi. Ilona. Hayi. Yabona ngithi ngiyabekezela sekukungidelela ke lokho. Usuqala nini ukuzwa ikhwapha lamkhongo uthi liyanuka? Ufuna liyanuka vele. Ufuna lo sisi. Ufuna la bhuti. Ufuna phela njengoba ngangifikile ngizokhonga nina sengingithatha nje abantu bomndeni. Thandeka chaza. Ufuna la mama malume uqinisile. Awawenza amaminzi ukuthi angenza unkosikazi ndanqaba la ekhaya. La uthule wena. Wena wena. Uyagcina nje ubeka umcondo wakho la. Ngizamile nje ukuzolobola ngenza into eright ngangixosha. Wena unyaka uyamshaya lo bhuti. Ngimshaya. Hayi bo engazi. Uyabaleka. Hey, sakila simpi. Wejandi stimula sawa shosamba ngone sifana nepari ngirivale Wejandi stimula sawa shosamba ngone sifana Aze ngisakhathazekile ngempela nje ukuthi wena wonke ungamitha kanjani umntana ngaka ufuna strand ufuna usibonisa nezo uwenze kanjani lento esizwa ngodokotela ukuthi wena uzoba nomzukulu yini soyibiza ngalo umzukulu lento indodana kwenze njani Kuyimvelo mntanami angeke nami ngikuphikisa kwenziwe osekwenzekile kwenzekile Hayi kwenzekile impela ayikho into engayo singayisho nazi impahla zakho uzizwa unjani manje hayi ngiright hayi noma ungaba right noma ungaba wrong kodwa lento yenzile noma hlase umbhedo angiyifuni that's why ngingafuni nokumbona la ekhaya angifisi nokumbona enyathela kuleli cele kodwa ngayikho into engayenza ngoba phela wena uhlakaniphile kodwa empeleni ubaba wakho okusalayo nje ubaba wakho uMahlasi ngicela uhambe konke okwenzakalayo uyihlo uzalwa uyena akukho ke nami kunye engakwenza nasi salukwazi bo ngabe impilo yami ngiyaphupha yini hey yabo mase kuqhamuka lo Mahlase manje ngifaka umnyawo ha Oh, sando sami ubuyile. Awu yebo baba. Ngibuyile. Ngibuyile. Hey, ngibuyile Mahlasi. Hawu, ngaze ngajabula. Hey. Hoy, kwenza kakuhle ukubuya kwakhe. Manje sisi awusho ukuthi ubani lo ufuna ukumthuba umphokoqo ayu baba wami ubaba wami manje ke mhlawumbe ungaluma kangakanani ikhanda landoda leke lo 15,000 15 yini sisi uyakhala ngiyakhala hayi ke sisi mawukuthi uyakhala ke kusho ukuthi zenzele wena phela ngithi uyakhala uyakwazi ukwenzela ukwenze wena ke phela hayi bengasho kabi bengisho nje ukuthi u50 uthe ubamkhulu kodwa ke hayi ngazama bengizocela ukuthi ngikunikeze i-deposit ka3 bese kuthi balance ngikunikeze mase ngiclaimile lapho ngizobe sengifaka ukhathi no hayi kulungile kodwa ikhonto engicela ungenzele yona yebo lo muntu ngifuna ukuthi ngazi ukuthi uvuka nini yebo uyapi nini yabo
Hayi into ehlezi lapha ekhaya le. Sengizwa ngawe ke sisi ukuthi umsebenzi wenzani. Okay, hayi ke ngizokwenzela i-wallet ngikufakele lo 3. Ibalance ungakhohlwa uyithola sengiclaimile. Ungaxatshanisa ibalance sisi. Angeke. Hawu, nkosikazi ngiyajabula ubuyile. Yazi sengigede ijuba la ngilishaya. Hey. Hawu, Nkosi yami umuntu wesezodla inyama. Hayi ngibuyile esibhedlela baba wengane. Nkosi. Hayi kodwa khona into engimangazile lapha. Hayibo. Bathe uma bengichecka nje bade bengichecka emva kokuthola upoison loyana. Base bethola ukuthi ngikhulelwe baba. Kanjalo. Hayibo. Ngempela baba Kanti wena unayo yini money post le? Angazi ke nami kodwa phela baba izikhathi zamanje zishintshile. Kungenzeka ngempela kube leyo monopause ifikile kodwa ayisebenzanga lutho nakho ke bathi ngikhulele bathi amasonto mathathu manje. Kodwa nkosi uchaza. Udeyami ngani? Akukeji phela hawu iminyaka engaka ngahlala. Awu kade mahlase kade ehlaso. Kodwa ke kubuthandana naye mhlambe eqaleni. Awu lutho bhovu ngani. Iminyaka engaka ngangihleli nje ngihlalele nezingane zami ngikhulisa zona akaze ngenze lutho. Iminyaka engaka kade ngahlala ngingatholi umuntu. Bokubuya kwakho manje sekungaba ekabane omunye. Sengabe kabani ke manje futhi baba? Hayi ngaphandle kwakho. Ayizenzeke izinto. Kusho ukuthi ngiyinkunzi yohlobo. Hawu iyona ngempela bhovu ngani. Kodwa ke manje baba awu ngiyathandiswa Nkosi yami. Ngithandiswa isigaqane. Hawu. Awu nesijabane Nkosi yami njengathi ngathola okusamfindo. Namaphula phela baba Nkosi yami ungawashima ukwenzeka uyongithengela. Okay. Hayi ke salulala. Hayi ngiyabuya. Ngizosala ngilala baba ngoba kumele ngiphumule phela hawu. Mawuyithwele nje vele uba naleso sibhoco. Hayi. Esikwazi ngisho ukuhambisa. Hey. Webafu uyazi ngidinwe kabi yazi ngidinwe ngiganunwa ngitshele kahle usufuna ukuthengela le ntombazane iPhone kwayi wena ungenayo awubafu kanti kunani phela umuntu momthanda uyamthanda uyamtotosa umthengela izinto ezinhle uthi uyamthanda uyazi awungitshela kahle lengane inenzani ngempela lesiniphithanisa amakhanda ungathi ngiyahlanya. Hayi bafo wena ukuthi awukazi ube semathandweni awukwazi ukuthanda umuntu mina lo muntu ngiyamthanda bafo that's why ngimenzela izinto ezinhle ngimtotose. Hayi cha ngikuzwa kahle bafo kodwa sizocela ukuthi sidlule la mnumzane ezofaka uphalaze ngoba manje ngiyayibona lento yakhe angiyitholi kahle yabona ke lo angulandanga ke lapha kulozolo lele ngalinikeza uMahlasi yabona ke lo mntanami kulande kwenye inkabe ehlala ehlathini uthi la uwaphalaza uyibona ngayo udliso ligijima ligcwala istrata. Hayi wena nje ingakho ukuthi unomona nonke lapha ehostel lamajongo ninomona ngoba inkinga yenu nje anifuni ukubona umuntu esemathandweni akulona kodwa idliso mina ngiyakutshela akulona idliso uthando nje. Uyabona ke liphezulu kwako impela ugoloza leli idliso lakho uloku uphika la shola lapha emfuleni phuza futhi la phuzela la ushole lapha emfuleni uhambe uphalaza. Hayi ukuthi bafuna umona mina sengiphalazela nje ukugculisa ukuthi akulona idliso. Mhlawumbe sengamanye ngigculiseke ngeke phuza uphaka hayi phuza konke ufuna naziya Imake isithelo sami ongitshele indaba ye-iPhone wenze njani wethenga nini? iPhone yenze njani lalela la wethandeka wena ingqondo yakho yonke sengiyibambile wena uyiqola le ntombazane nonke kithi namaqola umbalo wakho uyiqola lento lezimhlophe zempunga nonke nje kini nodoti babantu and ngifuna imali engiphiwe ngayo uthandeka ngiyayifuna. Hawu imali ungiphile nje la ngingacelanga imali ekhanda. Ngikupanga manje uyazi wena ukuthi ungenzeni bastard. Ngenzeni? Hayibo iPhone wayithola la kumina. Hayi Love ngicela uhlise umoya ngenzeni? Ungaphindi ungibize ngoLove ngifuna yonke imali yami.
Hayibo. Ukwenzakalani lana? Kuvese kwafa inkomishi. Thatha zonke ke nezisamakhabetheni uyibulale zonke, thathe zonke. Hawu, Ngiyaxolisa nje gogo. izinto zami thande kuzoyiqeda konke kube nini? Gogo ngiyaxolisa. Hayi ungangibizi ngogogo mina. Phuza gogo. Uba ugogo, ngisongibiza ngogogo mina, ngiyena ugogo. Ukhona ugogo sakhulelwa. Hawu kufanele ngikubize ngithini kanti? Ngibiza ngomama, angiyena ugogo mina, ngathi ngibona Hayibo kusuka ngithi makama. Okay ke, ngiyaxolisa makama. Lalela wena Thandeka, sengiyibonile lento yakho. Selokhu mina ngabiyelana noMahlasa. Une attitude nje engayiboni. Engayazi. Uyakhona ukuthi uMahlasa uthi mina owami uMahlasa. Umkhulu wakho. Hayi makama ngiyaxolisa. uMahlase wakho angimfuni owakho. Ungasho kanjani ukuthi awumfuni uMahlasa? Angithi wena uMahlasa wozala. Angithi wena uthi ukhulela ingane kaMahlasa. Angithi uzama ukumbamba ehlikela ngisizwe lesisu. Hawu, uthi ukhulele makunje Thandeka la. Ngikhulelwe mina. Nginamasonto amabili kodwa isisu siyabonakala. Wena ntombazane uyathelela nje. Awu wesipiwe. Sipiwe. Mama. Awunanga uThandeka ngishaya. Ngishaya kuphi? uThandeka uyangibulala lana. Akuthi makwenze njani? Uyangishaya uThandeka. Uyangishaya uThandeka Sipiwe. Uyakushaya. Yini lo yenza Thandeka? Uqaba manga ugogo. Yebo. Angizange malume ngimshaye uyena oqala mina. Angimazi ubona mina kwabo umebona mina. Thandeka indaba ube siqalekiso wena la ekhaya. Uyangishaya lesingane egcwele lana uzo ezakho uphendule sabakho ngabangasili uzoshaya uma wami mina ngiyaqala. Uyangishaya uThandeka. Ngikushaya kuphi? Ungigabisela ngokuthi yena ukhulela ingane kaMahlasa. Uyangishaya. uNkulunkulu wamlakanela ekhaya kumathela phansi wena uza la wena. Ukhuluma nawe. Hayi mama Ntombi. Ukhuluma nawe. Iyahlukumeza le ngane. Ugogo lema kusawumna kwesegcekeni hayi ngeke manje. Unonde thana sami. Goodness, wena lana bo. Awu, unjani kuyi? Mina niyalala nje madoda, kodwa yini ingane zami? Uyihle lokho ehamba izola kaptholakali. Aninamnyakazo nje niyalala nje. Ubaba mdala nje. Uyazazi ukuthi uphi yena. Hayibo, ikabili into yokulahleka komuntu. Yini? Asimazi phela ukuthi ukuphi. Hayibo ma ubaba mdala ingeke mina ngisawulala. Funeka sigxobe itoyitoyi manje. Akho itoyitoyi enzoxoba kumele kuphunywe ayobhekwa. Hayi ngane zami hayi. Salala mina. Hayi. Ave ninenkinga kodwa ngokungabi nayo umhawu ngomunye umuntu. Sawubona ma. Awusawubona wengane yami. Yebo njani gogo? Ngiyaphila mfana. Ngihambe ngibheka la ukazi umbona ubaba wala ekhaya ngidukela uyena lokho ehamba izola ngimtholi. Hayi cha ngikazi ngimbone gogo. Awu Nkosi yami yazi ngilahlekelwe la ngazi ngizobhekaphi. Ncese gogo engathi ngamthola kodwa nama ngimbona ngala ngizomtshela ngiyamdinga ne. Awu ngiyabonga ngane yami. All right uhambe kahle. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone. Hawu kodwa Nkosi yami, Mahlasa phendula phela ucingo lwami. Mungasaphenduli manje uthi angithini ngoba manje angisazi ukuthi ngizokuthola phi. Awu kodwa Nkosi, kazi kwenzekeni. Hawu Ntombi wahlala toilet singene kanjani ke manje? Hayibo ngistressekile la. Hawu stressa yini? Kuthi nesengikhathazekile uMahlase lutho angimtholi, ngisho nokucingwa kalibami, manje angisazi ngenze njani. Sekuphela usuku lesibili phela manje. Hayibo ubaba umuntu omdala uzobuya nomnini. Awu akuthembisi kodwa mntanami. Uzobuya. Hayi angiboni. Yini wena ekukhathaza kangaka nje wena ngobaba? Hayibo ngikhathazwa indaba yengane phela. Ukuthi sengibalekele ungishiya nengane. Hawu. Angangikhuleliswa amadoda abaleke futhi. Haya ugoyita bazali ufamba moyeni. Umjolo mawunyisa abantu abadala kangaka thina ke besiyini. Hey awugo uyafokofa Ntombi. Haya awugo ufamba moyeni. Awu hayibo.
Hayi ngiyakazilekisa. Yeah, gosh. Angisho. Gosh. Kunjani kunje? Kaziya. Apha maswami. Kunjani bekuje wesalikwazi ithi lo engangisho nisho nani. Bathini bona? Gasho. Hayibo. Ngibona ngamehla. Bona ngamehla kome kuthiwa ubonana. Hayibo malume wenzani? Fiso. Umalume kazi wakho nje lona. Fiso. Hey nami. Abantu bebanga kabe sithiwa khetha ukujola nomalume. Angihloniphe girl ngumalumekazi wakho mina. Hayibo. Nangu lo mkhufefo uMahlasa. Mahlasa ngithi lo. Mama. Uyimpela. Uyakubiza. Hayi mbizeni impela ugogo. Mbizeni impela. Hayibo. Gijima. Hayibo khangele. Hayibo phuma wena. Iyona ke. Into engizoyichaza leyo. Hayibo khona Uphuma phi? Hayi. Uyini? Ngithi angizochaza leyo ndaba. Yeah. Nathi simxoshile lapha ehostel. Ufike namaphoyisa. Hawu. Ubese siboshwe. Yazi inhlanhla leyo lamaphoyisa athi mayifona afonele mina kanti amaphoyisa engikwazi. Bese ngithi hayi imletheni la kumina mina ngiyazi ngizomyesaphi. Hayi ke bamletha ke. Thi ubanjwele ebhoku ibhoda yase Mozambique. Ubekwa kanjani zona? Nathi uzama ukumbalekela nengane. Hawu Mahlasa ukhothakele. Ulandeni komabhoda pho. Bengozama ubisi kushibhile. Ubisi lwando. Hayi bengozama ubisi lengane. Ayiphi ingane Mahlasa? Khibhile ubisi ngane. Mina nginemasonto amathathu ngikhulele. Bese ayofuna ubisi lwengane. Angikholwa. Wezingane. Mahlasa. Angikholwa ngikuthemba ngiyazi indaba yakho mina ubusubaleka umdla nengane. Hayi kulungile ma ayenginishiye naye inkinga yenu besabuyele. Hayi ungabusashiya webhuti sihamba nathi no baby bese sivele siphuma sothenga iKentucky. Hayi mbuyi. Hayi into okugadwa le ma. Usafanele agadwe vele. Angizomgada mina. Bese baleke. Awuhlase kanti uhleli la. Yeah ngana. Uthi uma ngifika uthi uqala uhamba uthenga isinkwa. Hawu sekwathunwa mina manje la ekhaya. Yebo phela sina amantombazana athi uma singabaloko sigcaluze emgaqweni. Eish, kodwa okay. Sinka si brown. Hayi, kodwa hayi. Ungaduki kanjalo. Hayi. Hayibo uyaphi. Yesitolo nje uma wakho nje. Uma wangathuma wena isinkwa letha la usuqalele lemkhoshosho yakho. Okay, hayi hamba. Ukuthenga ubisi le koMozambique. Khohlakele kabi wena ikhehle lingasile kabi. Wena nje uthi uhamba uyindawo. Hlala la ekhaya mina uzothenga isinkwa. Okay, ngizothenga. Hey. Ungeke uzubuye noshintshi. Leli khehle likhahleka la. Hello. Nalanga sister. Lo muntu obofuna ukuthuma umphokoqo. Sethumekele umphokoqo. Sekulungile. Yeah. Angithi ubuthe ilo zobephethe isinkwa onempunga. Yini impela. Hayi ke ngiyacabanga ukuthi umbiko nje uzofika kungekudala usesendleleni manje uyohlangana nobaba omkhulu.
Oh. Oh, hayi ngiyakuzwa ke. Ya, asilungiselana ke. Bengicela ukungalindi isikhathi eside nemali yami ngoba ngile ndoda engazwani nokulinda. Angithandi futhi ukulandelana nomunye umuntu makhona into yami engakuyena. Okwami akubuyele kumina. Hayi uzoyithola imali yakho na kanjani? Uzoyithola. Akube njalo singaxabani. Ngazamnandi indaba engizizwayo. Okay. Yeah. Hayibo, isibhamu leso siphumaphi weGoodness? Siphumaphi isibhamu esiphumayo? Isibhamu esiphumayo. Ngiyafonelwa manje kuthiwa njengoba kuphuma isibhamu la ubaba useshonile. Hayi Goodness. Uthini manje Goodness? Wenkosi Nkosi yami kanti uMahlasa ngamuphi wemama uthuthule ubani katheke phi Nkosi yami awuweni. Nisweli isibhamu esiqhumala. Nisweli isibhamu esiqhumala. Hayibo. Isibhamu esiqhumala. Hayi bo Goodness. Angithweni baba ukuthe ufike. Hayibo, isipoki lesi ma. Yena lo baba ngishosho mina ukuthi ufile. Ngisho ushonile lo. Ngisho mami ufile ngisho. Hayi isipoki lesi ma. Isipoki sibaleke.